egcwele kulezi insuku bathandekayo. Amen. Bese ngithethela umfundisi akhonza ibandla lenkosi. Ezinye izinto zambuleka ngaleso sikhathi uthi uzoyikhuluma mhlambe kanti seziyadlula. Hallelujah. Ikhona into ekufanele umuntu amazi uJesu ngenye indlela. Hallelujah. Kufanele uJesu ukumtadishe umazi kahle. Hallelujah. Ngifunda enye into kumoya ongcwele kulezi insuku ukuthi uJesu malithi iBhayibheli konke kunikelwe kuyena esandleni sakhe. Hallelujah. Ngikhuluma ensukwini ngaswe kwinini izolo bengithandazela abazalwane. Umoya ongcwele ethe ngihleli phansi ngithanda abantu bathangithandazela abangcwele. Hallelujah. Ngoba amadimoni aphume baqale ngendlela emangalisayo. Kufanele ke mase sifike kuJesu bese siyakwazi ukujoba ezintweni engajonge abangakwazi bayijoba abangakholwa. Hallelujah. Hallelujah. Mase sikuJesu uJesu hallelujah akasijombise singabanjwa izinto zabantu abangakholwayo. Asinabanjwa ukhondolo lemndeni yethu sesikhona. Lo Jesu akasiqamulela ukhondolo. Hallelujah. Ngizwile ngithi hallelujah. Yonke nguleke kakhulu ke kulesi sikhathi. Yonke into egcwele kakhulu. Nalena ethi kufanele abazalwane bamnake umoya ongcwele uma ekhuluma. Bamnake umoya ongcwele uma ekhuluma. Ngoba umoya ongcwele yena ukhomba izinto empilweni yami njengekhono. Ngiyamthola bazalwane. Okay, ngiyeke lento ngoba umfundisi uyashumayela manje bazalwane. But uJesu kufanele asiphumelelise. Ngiyamthola bazalwane. uJesu singabanjwa ukuthi imndeni yethu ayiphumelele. Mase sikuJesu asiphumelele. Ngiyamthola bangcwele. uJesu unomsebenzi. Inkampani zonke yezakhe. Ngiyamthola bathandekayo. uJesu imali yonke ingeyakhe. Hallelujah.
uJesu ukuphila konke kungokwakhe. Ngamanye amazwi uJesu unayo yonke into. Izolo uthi umoya ngithandazela abanye abazalwane la ukuthi kune spirit of delay empilweni zabo. Yonke into esalomzalwana udingi kube iyala iginqa ninyaka yena nje ungumva kwezinye. Sathandazela leyo uNkulunkulu futhi wayiconfirm. Sababona abantu benqamlelwa izinto. Haleluya. Bese akhona amandla asegameni likaJesu. Ngitholile ngithi. Khona amandla asegameni likaJesu. Dingi igama likaJesu silikholwe kwenye idemini. Haleluya. Siya kwenye dimension. La siyathola amandla egama likaJesu. Ngitholile ngithi bese. Ngitholile bafethu bencane. Ngicela mshumayele bafo. Mshumayele ngeke isambulo sami. Amshumayele mfethu. Kodwa le ibalulekile kakhulu le. Yokuthi qondanisa uJesu nempilo yakho. uJesu umfunde ey'khabeni zonke zempilo. Umfunde uJesu ey'khabeni zonke zempilo. Uma ufune challenge yomsebenzi, qonda uJesu unawo. Uma ufuna healing, qonda uJesu healing. Ma ufuna uJesu prosperity, qonda uJesu prosperity. Ma ufuna ayingazi ngizoyithi hallelujah hallelujah amen. Qonda uJesu esimweni sakho sonke, ngiqondele no. uJesu uneyimpendulo zonke. Ngithola bakhona uJesu uneyimpendulo zonke. Ayikho impendulo engekho kuJesu. Isimo sakho sazi njengoba esazi. Cela siphakamise inceke yenkosi, sishayele izandla zangaphambili bazalwane egameni lenkosi. Baba ninamandla, izwi lakho liyaphila. Awukakhulumi baba kungenzeki. Indaba yakho nje uma uyisho somandla kusuke kuyileyo. Nasebusuku inhliziyo yethu yathoba baba wethu namandla ukwambula kwakho. Siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha ukufinyelela emqondweni wakho ukuba baba wethu namandla sikwenze lokho ofuna ukuba sikwenze. Egameni likaJesu waseNazaretha sithulisa yonke imisindo engamelana nezwi lakho nasebusuku, engamelana nokukhuluma kwakho baba wethu, ukwambula kwakho. Gama likaJesu waseNazaretha, wena kuphela baba wethu sinakho konke. Wena kuphela sinamandla okwenza. Wena kuphela singaphula ukundlela. Wena kuphela singaphunyuka. Baba wethu namandla egameni likaJesu waseNazaretha, ngoba kuwe sinamandla okwenza konke. Moya ingcwele siyabonga ngegama likaJesu waseNazaretha. Haleluya, siyabonga. Siyabonga baba ingcwele ukuthi uyasihambela, ukuthi uyakhuluma, uyasikhumbula njalo. Thatha baba indawo yakho, sivule inhliziyo yethu baba ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga moya ingcwele, siyabonga dwala lethu. Wena baba wafika uthuswa namandla. Abangamidiana babefika bemhlupha Israyeli. uJesu wahlala entandeni namandla, kodwa yatholakala nayo icashile.
isimo. Nathi baba siqashile ngenxa yesimo. Kodwa namhlanje siyabonga ukukhunjulwa. Siyabonga ukukhunjulwa. Kubeka baba wethu. Sizokulalela. Ikakhulu kuba silenze isilakho. Ngegama lika Jesu. Thank you, Lord. Hallelujah. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Baba. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Baba. Siyakuthandwa. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Baba. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami,
Lord. Thank you, Jesus. My God. Asibingelele ngomthobeke khulu egameni lika Jesu. Inkosi yasezulwini ephakathi kwethu. Amen. Bingelela umholi wamabandla baba wethu uDokotela uBishop uphakathi abefundisi bonke abashumayela abakhona umama wethu omkhulu umama Bishop bazalwane. Omama befundisi noma bethu bonke abantu abasha egameni lika Jesu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ebusuku sinikeza ithuba lokuthi sizokhonza egameni lika Jesu. Hallelujah. Isibonga ucele umfundisi cele sekethina seTranscorp egameni lika Jesu. Umntwana kaNkulunkulu omthanda kakhulu uJesu. uNkulunkulu wangenzela umusa nami ngalazi ivangeli lasezulwini. Into efihlakele ebantwini abaningi kodwa umoya engcwele wangisiza yambuleka nami enhlizweni yami ukuthi ngimazi uJesu eyinkosi nomsindisi wokuphila. Ngiphila leyo mpilo yevangeli lika Jesu bazalwane. Ngingambona omunye engiyakumkhonza empilweni yami come what may kodwa ngizonamathela enkosini. Hallelujah. Unguqala konke ukuphila kwami isiphetho sami sikuyena. Angimbona ongcono kunoKristu Jesu nomoya engcwele uNkulunkulu wasezulwini owangenzela umusa. Amen. Bazalwane yangithinta kakhulu indaba obaba umoya engcwele ayibeke enhlizweni yakhe. Nami kulezi insuku ngihlushwa ileyo nto yokuthi kahle kahle umuntu engaphila kodwa uma kunamafindo ongawazi aboshwayo kukhona ukuthi waqaqe ngokwakho uyosiza uJesu kuphela. Hallelujah. Uyosiza uJesu kuphela. Ngike ngafunda indatshana emfishane mayelana nale ndaba ubaba akhuluma ngayo yokuthi umzalwane thizeni okanye umuntu thizeni wayeyiphilela nje impilo yakhe enhle nemnandi eyazi kancane ibackground yegcikela kubo ukuthi linezimo zongaphumeleli. Wa relocate waya kwenye indawo bayohlala khona wathi mhlambe uma ngingasuka egcekeni kwethu impilo yami yoshintsha ibe ngcono. Uma efika lapho impilo yakhe ayangashintsha. Amen. Yavele yafana nokuba ube lapho ekade ethu uyabaleka khona. Musa kaNkulunkulu wahlala enhlizweni yakhe ukuthi awuthandaze uyithandazele lento ukuthi yini noma sengiphumile lapho engithi kunempi khona kodwa lapho ngikhona kube nempi enkulu kangaka na. uNkulunkulu amholele emthandazweni wensuku imkhombisa inkosi ukuthi impi yatshalwa esizukulwaneni singaphambili kwakhe. Manje ngesikhathi itshalwa kwakunikelwa
sonke isizukulwane soqhamuka emva kwalabo ababenza leyo nto ababeyenza. Amen. Manje wonke umuntu ozalwayo, it doesn't matter noma ula ekhaya noma uphumile noma use-England noma ukuphi yena gaqa lakhe uma ebizwa kuleli gceke leyo nto yomthola noma kanjani. And ukuphuma komuntu ezintweni ezifana nalezo uma sesendlini yenkosi uKristu Jesu kuphela. Hallelujah. Ngoba lapha yangaphandle kunezinto zabo abazama ngazo ngithi bazalwane. Kodwa uma usungumntwana kaNkulunkulu kubalulekile ukuthi nawe uphume ezintweni kuma covenant usathane awatshala egcekeni kwenu nakini okanye agijima egazini lakho kodwa egijima ngenxa yokuthi kwenziwayo lo yakhokho. Oh, amen. Hallelujah. And kubizwa ukuthi kube umuntu nomuntu osefumene leyo nto ukuthi imelana naye isuka kuphi ukuthi ayilwe aze ayinqobe egameni lika Jesu ngoba angeke uziyahluke ngamandla akho ngoba awukazi uyenze wena ngithi. Hallelujah. Kodwa isivumelano senzeka singaqhashuka uma ungasinikeza umqhashulo wamaketha. Ingakho ngibusisa ukuthi umoya engcwele kushuthi uyayisebenza lento futhi ke iyenzeka egameni lika Jesu waseNazaretha ngoba abazalwane uthena inkosi mayikhuluma ngalolo hlobo mina yangikhumbuza izivumelwano eziseBhayibhelini ukuthi zonke inama sign akhona. Hallelujah. Wangikhumbuza ukuthi ngesikhathi ekhuluma noNoah wabeka isign okanye into eyokuthi ngaba nesivumelwano noNoah engiyokhumbula ngaso ukuthi lento ngake ngayikhuluma kuNoah sabe nasivumelwano naye. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ke wabeka isign yokuthi kuyoba khona irainbow eyomkhumbuza ukuthi into ayenza ngesikhathi sikaNoah ngaphinda yenza. Hallelujah. Ngoba esivumelwaneni kuba nento okumele yenzeke. Uma ke kunesivumelwano esimaqondana nawe kunento okumele yenzeke kuwena. Uma kwathiwa esivumelwaneni izingane zala ekhaya eyodwa yazo iyofa ina 25 showcase iyokwenzeka. Amen. Ngoba kusasivumelwane futhi isign esivumelwano ithi makufa umuntu eminyakeni emithini. Ngiyangizwa bazalwane. Ke ukuze umuntu aphume kwezo zinto kumele amemeze igama lika Jesu lisuka liqubuka necharacter yalo yonke. Glory to Jesus. Wabele igama lika Jesu bazalwane akuyona ipassword esisho ngasekugcineni masithandaza. Kodwa uma sithi egameni lika Jesu sisuka sibiza yena uqobo lwakhe. Sibiza umsebenzi wakhe. Kushumayela madosi. Sibiza ubuyena uqobo lwakhe. Masithi egameni lika Jesu izinto ezinesaba igama kumele ibaleke. Awu haleluya. Izinto ezakhela uma sibiza igama kumele zakheke. Haleluya. Ngoba aliyona ipassword kodwa lingamandla kaNkulunkulu. Igama elinikezwe abantwini ukuthi abantu basindiswe ngazo. Igama elinikezwe abantwini ukuthi abantu babelimemeza kube nezinto ezinyakazayo nezenzekayo. Hallelujah. Glory to Jesus. Singayezwe lenkosi bazalwane. Loyo ke futhi umsebenzi ongewona osuku. Umsebenzi wempilo yakho wonke. Ukuthi uma kunezimpi ezikulandelayo zikhahlele egameni lika Jesu. Oh amen. Futhi leyo nto leyo ayithathi umuntu olula ezintweni kodwa ayithatha umuntu oba serious ngokuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Likhona nje? Ithatha umuntu ozokunakekela ukuthi iliwa kanjani impi uma seyifikile. Ethathe izwi likaNkulunkulu asondeze eduze asebenze ngalo isimo sakhe. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba kunezinto ezinye ongayibekezelela kodwa kunezinto ezinye okumele uyilwise
umoya engcwele mina ngiye ngathandi futhi ukushintsha ngiye kube i-confirmation yezinto asuke eyibeke kimi uma ezoyikhuluma ngomunye umzalwane. Amen. Ubekeke nje kulezi insuku izinto ezimbalwa zokukhuluma eduze ngokufuna inkosi. Amen. Inkosi sikhulumile ngakho egameni lika Jesu. Sizochitha ke imizuzwana embalwa sikhulume ngakho egameni lika Jesu. Incwadi kaIsaiah chapter 55 ungifundele uverse 6 wakhona. Isaiah 55 verse 6. Mfuneni uJehova esenokutholwa. Yes. Nimbize eseseduze. Oh, okay. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mfuneni uJehova esenjani bazalwane? Esenokutholwa. Esenokutholwa. Uyayibona lonto le? Umfuneni uJehova esenokutholwa. That means sebenzisa isikhathi samanje ukuyifuna inkosi ngesikhathi isathi iseningi lento kuwena ukuthi ifune inkosi. Ngoba izikhathi kumuntu ziyashintsha. Sikhona isikhathi sokuvutha, ukhona isikhathi sokuphola. Amen. Okanye sokulibala kancane. Impilo yevangelo lamukeleyo. Hallelujah. Kodwa lento ethi ke mfuneni uJehova esenokutholwa isho ukuthi akuthi ngesikhathi kusavuma ukuyifuna inkosi wenze sure ukuthi uyayifunisisa. Ngoba yilapho ozoyifumana khona. Aw amen. Yenzelani lonto na? Yenzela ukuthi ube nomphako einsukwini zezimpi ngoba awubazalwane. Hallelujah. Ngoba angeke mntaka baba ungitshela ukuthi uzojima sekuliwa. Hallelujah. Ngoba isikhathi sejim isikhathi saso, isikhathi sempi isikhathi saso. Uma singathatha umuntu odlala igame yokuba yibhokisi abazalwane akangeni eringini ethi uzovivina ukuthi uzolwa kanjani. Kodwa eringini ungena namava anawo ephelele ukuthi ngizomwisa kanjani lo yamuntu. Khona bazalwane. So ukumfuna usomandla umfuna ngesikhathi sakho wena wedwa. Amen. And uyaqinisekisa ukuthi uzokutholwa uma uzinikeza isikhathi sokumfuna. Likhona manje. Hallelujah. Isikhathi esiphila kusona siphila isikhathi esinzima sokushow offer bazalwane. Nokuthi sibonakale ukuthi engathi sinakho sibe singenakho. Lesi sikhathi siyingozi umuntu okholwayo ozobonakalisa ukuthi muhle kanti akamuhle. Ngoshumayela ngifundisa. Hallelujah. Ngikhola bazalwane. Siyingozi isikhathi somzalwane manje. Ngoba kumele ube strong ngendlela yokuthi awu imitate umuntu kodwa uphila impilo oyiphila ekhoneni lakho wedwa. Oh my God. Hallelujah. Akuzothi noma kungekho umuntu kodwa uyileyo nto oyikhuluma kuthina. Noma ungasayishongo kodwa ufakazelwe awu amen bazalwane. Izinto zasezulwini zokuthi wena umuntu ophila naye ekusithekeni. Amen bazalwane. Nikhona bazalwane. Lento yokuvutha kwaphambi kwenu ayingisebenzeli. Ngibe ngingakwazi ukuvutha nenkosi ekamerweni lami. So funa esenokutholwa akatholakali sengimi phambi kwabantu kodwa utholakala ngimfunile lapho ngikhona ngasese.
ukuze mase ngiphumela kubantu awu amen bangcwele kuphuma ukugcwala kwakhe sengimfumene kusithekeni. Amen. I-example enkulu yethu uJesu Kristu bazalwane. uJesu wayengenzi lutho engathanga shuyi emthandazweni wakhe. Lethi iBhayibheli lifike ekhulume mase yanyamalala leyo thandazo. Amen. Afika hoshe ahlanganisa inkuni zakhe, ahlanganisa izinto zakhe ziphelele ithuba zethithu mase eya kubantu. Amen. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Lithi iBhayibheli wafika wafundisa ngaphesheya lapho yangakhona. Lithi wafika wanyamalala wahamba wayokhuleka. Kuthena kusenjalo abafundi bakhe bawela. Amen. Kanti mabewela bamshiya esathandaza. Into yamenza uJesu ukuthi kube possible kuyena ukuthi abafice ukuthi impilo yakhe yasemthandazweni yayithi bayisiphelele ngalolu suku yamenza waba namandla okuhamba phezulu kwamanzi. Amen. Lithi kwenye indawo wawelela ezoleni ngaphesheya. Uthena mayifika ngaphesheya indoda yayisiboshwe iminyaka ngamaketa yangizwa kancane yaqhamuka yathi hayibo. Amen. Nginamsebenzi imuni mina nawe ndodana kaNkulunkulu ophilayo na. Lithi kaNkulunkulu uJesu ngenxa yokuthi isikhathi sakhe esiningi besisekukhuluma nenkosi. Amen. Akangabanjwa ukuthi umuntu okhuluma phambi kwabantu. Nikhona mazala? Nikhona manje? Akangabanjwa ukuthi umuntu onjani okhuluma phambili. Therefore kumele appearishe as if kade ekhuluma noNkulunkulu. Kodwa wayihlupha ngempilo yakhe ukuthi ayinamathelane noNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Ukuba phela umntwana kaNkulunkulu abantu bekwazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu akusho ukuthi uyoqhamuka njalo unamandla phezulu kwezimo. Uma umuntu ongasichithi isikhathi noNkulunkulu ommemeza kubantu. Hayibo. Nikhona bazalwane? Uma isikhathi ungenaso sikaNkulunkulu ommemeza kubantu, uyomemeza ngelinanga kubonakala ukuthi kumemeza umuntu ongahlali noNkulunkulu. Ngoba inkosi iyafunwa. Amen. Hallelujah. Inkosi senza njani bazalwane? Mase iyatholwa. Hallelujah. Ngoba mawufuna uzokwenza njani uzomthola. Nikhona abazalwane. Mawufuna uzomenza njani uJesu bazalwane? Uma umthola, uma umfuna umthole, umtholela kwesinye isikhathi isimo obhekene naso. Amen. Umtholela isimo obhekene naso, umtholela ubungcwele okumele ube yibo wena njengomntwana kaNkulunkulu. Umtholela izimo zabantu akuthuma kuzona uNkulunkulu. Amen. Yabona ukuthi iningi into oyifunela uNkulunkulu. Uyifunela ubungcwele bakho, uyifunele impilo yakho yesimo sakho lesesihlupha lesikushikilisayo. Umfunela uNkulunkulu izinto azoyikhuluma maqondana nabantu. Ikakhulu futhi mawumshumeli wezwe, umfunela ukuthi uzothini kubantu kusasa mhla uma phambi kwabo. Amen. Hallelujah. Ingakho ke uma umuntu ozomfuna uNkulunkulu awuzukuthembela emthandazweni ezomenyezela ebandleni kodwa uzothembela ekuyifuneni inkosi nawe ngokwakho. Amen bazalwane. Hallelujah. Ukuze uyinciphise impilo Nkosi uJesu. Ukuze uyinciphise impilo yokuphila ngokuthi uyazi. Nikela impilo yakho ekuyifuneni inkosi. Ukuze mawuqhamuka nezinto kube ukuthi uyithathe ekuhlaleni nenkosi. Ngoba uma ungahlali nenkosi kuzoba nezinto engenzeki ngendlela yasezulwini. Mase uthi uNkulunkulu akakwenzela ukuthi nokuthi kanti wena usichitha isikhathi nenkosi. Oh, amen. All right. Mhlambe asifunde le ndaba
esencwadini iziKronike zesibili. Yes, iziKronike, incwadi yeziKronike. Thank you. Uchapter Yes, let's speak to chapter 15. Umfundele uverse as uverse 2 akhona. iziKronike zesibili chapter 15 verse 2. Waphuma ukuhlangabeza uAsa. Yebo. Wathi kuye, ngizweni Asa noJuda wonke. Okay, qala ngubani khona soze ubani lo nohlangabezwa Asa. Moya kaNkulunkulu waba phezu kuka-Azariya indodana ka-Odedi. Yes, uAzaria lo. Qhubeka. Waphuma ukuhlangabeza uAsa. Azaria waphuma eqhutshwa umoya kaNkulunkulu uhlangabeza uAsa. Yes. Wathi kuye, ngizweni Asa noJuda wonke. So uAsa kusho ukuthi inkosi yakwaJuda. Yep. NoBenjamini. Yep. uJehova unani uma ninaye. uJehova unani uma ninjani? Nina. Okay, qhubeka. Uma nimfuna uyakufunyanwa yini? Oh, uma nimfuna uJehova uyakwenza njani bazalwane? Uyakufunyanwa yini? Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Awuphindele yathi uJehova unani yebo? Qhubeka. uJehova unani uma ninaye. uJehova kunekhathi la uJehova abakhona ngenxa yokuthi nanini naye. Yabona ukuthi kune possibility yokuthi angabi khona ngoba nawe ungenaye. Yes. Yebo zaba. Nayizwa lo njathana le. uJehova unani uma ninjani nani? Uyakhuluma kakhulu manje njani bazalwane? Uyabona ukuthi uma ungenaye naye futhi ngeke abe nawe. Hallelujah. Kunezinto ezibiza ukuthi uma ufuna ukuba abe khona nawe iba naye. Amen. Qhubeka. Uma nimfuna uyakufunyanwa yini? Uma nimfuna ubani ozokumfumana bazalwane? Yithini? Yes. Uma nimfuna uzokufunyanwa yini? Iversion u2020 uthini yena? Mhlawumbe uzokhuluma ubani oyiphethe. Sothandaza bazalwane. Hallelujah. Ukhona ophethe leli 2020. Ubani abafundi lo uphethe noma sengitholile na. Okay. Ulithi uSimakade unani? Uma ninaye. Uma nimfuna uyakufuma niyakumfumana. Oh, ngikhuluma ngendlela efanayo. Uma nimfuna niyokwenza njani? Okay, qhubeka. Kepha uma nimshiya uyakunishiya nani? Nanso ke indaba. Uma nenze njani bazalwane? Naye uzokwenza njani? Buka, lento ikhulu uNkulunkulu ukhuluma nomuntu asebenzana kahle naye. Amen. Khuluma nomuntu osindisiweyo. Khuluma nomuntu ofakazayo. Hallelujah. Ukhuluma nomuntu oseke wanambitha ukuhlala noNkulunkulu emthandazweni. Nikhona banga ukhuluma nomuntu lana omazi umoya engcwele emehlulela izinto azazi wena angazazi. Hallelujah. La kukhuluma ngomuntu lana bazalwane uNkulunkulu asemdabulise amanzi amaningi oseke kwenzeka izimanga ngoNkulunkulu wakhe kusho ukuthi lo muntu uyamazi uNkulunkulu wakhe. Hallelujah. Inkinga ke kodwa yami kulezi insuku abantu abamazi uNkulunkulu wabo bayamshiya bazalwane.
bayamshiya umhlungu kwakhona ukuthi uma nimshiya naye uyokwenza njani bazalwane kodwa uma nimfuna niyakumfumana oh haleluya uma nimfuna nokwenza njani bazalwane niyakumfumana futhi ekumfumaneni bangcwele sisuke simtholela izimo esibhekene nazo ngoba impi umuntu nomuntu abhekene nayo isuke izohlola ukuba uNkulunkulu wakhe umethemba kangakanani na uma lo muntu ke angayifuni inkosi maqondana nesimo isimo siyahlala singasuki ngoba akasinikezi umuntu onamandla phezukwaso amen haleluya ingakho indaba uyifuna inkosi maqondana nento obhekene nayo kumele uyibize inkosi beningi ngakuwe ukuze kubonakale ukuthi lempi ayinamandla kanti mawuthula udla nje haleluya bazalwane ungashona ukuthi maqondana nalento iyoqhaqeka kanjani manje amen haleluya ngoba impi inkulu ngakuwe indaba kuphela uyibona amen bese isikhathi kukhona into esikutayo kanti uNkulunkulu uthi kade sayinqoba uthi kade sayihluka kodwa amehlo ethu awavulekile ngokwanele ukuthi sibone ukuthi sesanqoba yes haleluya sifana nendoda ehamba nomprofeti athi umprofeti ithi le ndoda umprofeti babuka laba abantu baningi kangakanani bagcwala intaba oh amen uthi umprofeti kaNkulunkulu ngiyababona impela kodwa ke awukuqalaze futhi ngoba impi ngakithi ningi kunalena enabo ukumfuna uNkulunkulu ukuvula amehlo ukubona ukuthi lento lelingane kunawe haleluya haleluya khona bazalwane ngoba asikho isimo esilethwayo empilweni yomuntu ikakhulu esontwana kaNkulunkulu sibe namandla for good ngenxa yokuthi liyafika usuku lokuthi avuleke amehlo abone ukuthi lento incane kangakanani oh haleluya oh haleluya bazalwane wesifazane lithi iBhayibheli wayenomopho iminyaka ngeminyaka ngokwezi wayesehambile esehambe inyanga eziningi efuna usizo ngapha nangapha kodwa mhlankezeni usuku lumhambele wayifumana inkosi haleluya isimo savele saba sincane ukuthi kwakho umphetho kaJesu wayishintsha yonke into eminyaka kwangathi haleluya into encane kakhulu kanti simhlupha iminyaka ngeminyaka haleluya khona bazalwane ukuthi ufika ngesikhathi esifaneleyo ufuna inkosi ngesikhathi esifaneleyo wavele wayifumana madoda waqashuka amaketanga amathathu kunezinto ezoqashuka mntaka baba funa inkosi kuphela egameni kaJesu haleluya glory to Jesus mhlawumbe sengivala asifunde futhi khona la kodwa hlehle kancane bazalwane mhlawumbe ukhumbula manje ufirst yes ezoqala manje iziKorinte ezoqala sesiyakhuleka bazalwane ufundela chapter 28 wakhona
uverse 9. Wena Solomoni ndodana yami Yes. yazi uNkulunkulu kayihlo Yeah. umkhonze ngenhliziyo epheleleyo nangenhliziyo ethokozayo ukuba uJehova uhlola izinhliziyo zonke Yeah. uqonda zonke izizindlo zemicabango Okay. uma umfuna uyakufunyanwa nguye kepha uma umshiya uyakukulahla kuze kube phakade. Amen. Hallelujah. Hallelujah. uSolomon indodana kaDavide iyalwa uyise uDavid. Phinda ke uverse 9. Wena Solomoni ndodana yami Wena Solomon mfana wami. yazi uNkulunkulu kayihlo Mazi uNkulunkulu kayihlo yena. umkhonze ngenhliziyo epheleleyo Umkhonze ngenhliziyo enjani? Yayibona lezi zinto ukuthi ziyimfuno. Cishe ziyinto mhlawumbe ongancika kuyona kuyifuneni inkosi. Ongazisebenzisa ukuthi uyifune uyithola inkosi. Hallelujah. Phinda. wena Solomoni ndodana yami Ya. yazi uNkulunkulu kayihlo Mazi uNkulunkulu kayihlo, yes. umkhonze ngenhliziyo epheleleyo Sinika lento ke yokumkhonza ngenhliziyo enjani bazalwane? epheleleyo Ngenhliziyo epheleleyo. Akungabi nanto esilelayo ekuyifuneni inkosi. Bazalwane. Khonza ngenhliziyo epheleleyo, yebo. nangenhliziyo ethokozayo Nangenhliziyo enjani bazalwane? ethokozayo. ngokuba uJehova uhlola izinhliziyo zonke Ya, ngoba phela ngeke ukwazi ukuyikhohlisa inkosi bazalwane. Abantu bayakhohliseka kodwa inkosi ayikhohliseki. Uma ngenazi isikhathi somthandazo ngingasho phakathi kwenu ukuthi nginaso kodwa kahle kahle inkosi yazi ukuthi anginaso. Nikhona bazalwane? Uma ngingamxolela umuntu ngingathi ukuthi ngimxolele kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi mina ngifinyelele lapho. Ngoba uhlola izinhliziyo. Kanti uNkulunkulu wethu usebenza ngenhliziyo yomuntu. Uma inhliziyo iphithizela uyakhela ayilindi ukuthi iziphelele kuyena. Khona bazalwane? Hallelujah. Awuphindela ngiyithanda le ndaba. Ndodana yami. wena Solomoni ndodana yami Ya. yazi uNkulunkulu kayihlo Mazi kuqala uNkulunkulu ukuthi uphila kanjani nomuntu na. Jesus Yini ayidingayo umuntu uNkulunkulu wakho. Amen bazalwane. Hallelujah. Musukudipha izinto ezincane. Baba. Musukudipha izinto ezincane ukuthi bayaqhuzula esontweni. Hallelujah. Musukudipha izinto ezincane ukuthi usekhulume kabi unoyibani bani. Musukudipha izinto ezincane. Hallelujah. Ukuthi awuzwananga nobani. Hallelujah. Ngoba ezwini likaNkulunkulu lithi mazi uNkulunkulu omkhonzayo. Amen. Yonke into izoba into engekho uma uzonamathela uNkulunkulu okuhlanganisa namagrace emhlabeni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ingakho phela kuzoba mnandi uma uhlabelela ingoma ethi sidlule ezintweni ezinzima. Uthi njalo siya. Ngoba uzobe usunamathela kuyena kuyedwa bazalwane. Uthi uyasibuka thina sesikulimaze esiqedile kodwa uthi mina ngizobambelela enkosini yami. Nikhona bazalwane? Nikhona bazalwane? Angikululeke mhlawumbe indaba kaChomi endini yenkosi ayimsebenzele umzalwane. Indaba yobungane endini yenkosi ayinjani umzalwane bazalwane? Ayimsebenzeli. Kodwa isebenza emntwaneni kaNkulunkulu. Uma ngihlezi nobaba umsomi kumele kunyakaze umntwana wasezulwini kuyena. Angithelele ngani ngumntwana wasezulwini.
nami nginomntwana wasezulwini. Haleluya. Maseke siyahlalisana kube nezinto esihambisana kuzona ukuzenza njengabantwana bakaNkulunkulu. Likhona bazalwane? Kodwa mangizohlala egameni lokuthi umngani wami lona hlezi naye esontweni esonta nalo ndawonye, mhlawumbe unezinto ezingilimazayo eyivela kuyena ngiyolishiya isonto. Haleluya. Ngiyoyeka ngenxa ukuthi ngihlali lana ngenxa yakhe. Kanti uma bengihlezi lana ngenxa yento engayitholayo kodwa esihamba ndawonye esiyidla abafana bakithi. Oh moyengcwele. Haleluya. Bekuyoba lula ngoba noma bengenzekani kuyena athathe igxathi lokushenqa mina ngiyosala ngizondle ngokukholeka endlini yenkosi. Haleluya. Ngoba ngiqondele into lokuthi ngiyamazi uNkulunkulu wami ongisuse kuphi wangibeka kule ndawo. Uma engakasho lutho ngokuthi ngizokwenzani la ngizohlala khona la. Haleluya. Ingakho ke leyanto ethi yazi uNkulunkulu kayihlo. Ngithi kuwena mina namhlanje la yazi uNkulunkulu okudonsela endlini yenkosi. Yazi uNkulunkulu okudonsela kule ndawo. Yazi uNkulunkulu omkhonzela kuleli. Oh amen. Yazi uNkulunkulu lapha ekudabulise khona ezimene ezinzima waze nawe waba umntwana kaNkulunkulu waholela ukuthi uzoholwa la endlini. Haleluya. Shona kumkhonze ngani? Umkhonza ngenhliziyo epheleleyo. Khonza ngenhliziyo epheleleyo. Nangenhliziyo ethokozayo. Oh, ngikhonza ngenhliziyo epheleleyo, ngenhliziyo enjalo bazalwane. Ethokozayo. Nangenhliziyo ethokozayo. Khonza ngenhliziyo epheleleyo. Nikhona bazalwane? Ngikhonza ngenhliziyo enjani baba? Epheleleyo. Khonza ngenhliziyo epheleleyo. Khonza ngenhliziyo epheleleyo. Wake wasuka isidumo uMoses ehamba nabantwana bakaIsrael ehlala. uKora neqeqebana lakhe lamkhonza uNkulunkulu kodwa alangamkhonza ngenhliziyo epheleleyo. Lathi malibuka uMoses lathi kuMoses wena uzenza ongcono kunathi. Kanti uNkulunkulu akakhulumanga yini nakithi na. Oh amen. Bathi bayamsimpula uMoses wathi uMoses ngoba uhamba noNkulunkulu wathi uNkulunkulu na babantu. Wathi ake kubonakala inkosi ukuthi ke ubani kahle oqinisile phakathi kwami nalabo abantu asebevuka lana. Likhona bazalwane? Yini eyalimaza uKora na indaba yokumkhonza uNkulunkulu kodwa ngenhliziyo emfimfayo. Ngenhliziyo engaphelele. Ngenhliziyo nengabazane, ngenhliziyo ehlehlayo. Ngenhliziyo enganakekeli, ngenhliziyo ethi sengiyenza nje. Haleluya. Ngenhliziyo engathokozi kanti uNkulunkulu naye uyahlehla. Lithi iBhayibheli wathi uMoses mayesekhuluma ethi uNkulunkulu ebamisa lapho ukuthi bayibona bazolo Israyeli abambe kodwa mangebona awuvule umhlabathi ubagwinya. Haleluya. Lithi uNkulunkulu engakaqedi ukusho umhlabathi wahlehla wafaka phakathi. Ngoba umuntu wenhliziyo engaphelele umuntu vele ongekho emehlweni kaNkulunkulu. Oh amen. Okay, asiqede. Kube mkhonze ngenhliziyo epheleleyo. Yes. Nangenhliziyo ethokozayo. Yes. Ngokuba uJehova uhlola izinhliziyo zonke. Jehova uhlola inhliziyo zonke. Uqonda zonke izizinto zemicabango. Uqonda izinto zemicabango. Uma umfuna uyakufunyanwa nguye. Uma umfuna. Hallelujah. Ngiyalithanda ke lo. Uma umfuna uyakufunyanwa ubani? Uye. Amen. Uma lento isisenhlizweni yakho yaphelela ukuthi umntwana kaNkulunkulu uyaziphelelisa kuyena, inkosi nayo iyasondela ifuna izikuthole. Hallelujah. Glory to Jesus.
Kepha umshiya uyakukulahla kuze kube phakade. oh Nkosi yami umshiya uyakulahla kuze kube nini umshiya uyakulahla kuze kube nini bazalwane kuze kube phakade. Kodwa ungayisiza namhlanje ufuna inkosi izokufumana. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ayethi indaba ayipheli lapha Iphelela emaphakade ayethi indaba ayipheleli lapha iphelela emaphakadeni ayethi indaba ayipheli lapha ayipheleli lapha iphelela emaphakadeni. buyela mumva kancane ubheke lapho uphuma khona ukuthi inkosi kuba ikulandanga khona ngabe unjani. Masiyaqala ubuyisa inhliziyo yakho uyibuyisele enkosini. Ufuna inkosi la ozoyifumana khona. Ufuna inkosi la enzotholana khona. Hallelujah. Namhlanje sibuyela emthandazweni yethu. Namhlanje sibuyela ekudumiseni kwethu. Namhlanje sibuyela emkhulekweni bese siyekile. Ngoba kumfunela uNkulunkulu siyakumfumana. Kunezinto ezizoqashuka egameni lokuthi usumtholile. Kunamafindo abeboshiwa azoqaqeka egameni lokuthi usumtholile. Kunemihosha ozoyiwela bengasaweleki egameni lokuthi usumtholile. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba uzophuma phambi kwakho. Uzophuma phambi kwakhe ngumlilo omningi. Ekulwela iziphi zakho ngazonke. Egameni lika Jesu. Iphelela emaphakadeni iphelela ayethi indaba emaphakadeni ayethi indaba ayipheleli lapha emaphakadeni ayethi indaba ayipheleli lapha emaphakadeni ayethi indaba
Amen.